Bantwana benkosi, kusihlwa ngolwesithathu la kuMzansi Wethu Channel 163, 12 kuMbasa. Mangibingelele, ngikwamukele obhekene nakho umhlahlo wakho isimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa, kanjalo futhi nakusasa. Mukela ke, sigijime-ke, sibheke ukuthi limi kanjani ngempela izulu kwisifundazwe sethu sokuqala sakhona laphana e-Eastern Cape, eMonti. Mangikusho kugcwala umlomo, lizobe limboze ngamafu, amazokushisa ku-18 no-23. Sisekhona e-Eastern Cape, koGqeberha, nakhona limboze ngamafu, amazokushisa ku-15 no-21. Kanti masingena nje kwisifunda sakhona laphana ko-Free State, eBloemfontein, mbukela, lizobe sikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-10 no-27. Obheke nje makhona laphana Sasolburg, sisekhona njalo laphana e-Free State, nakhona limboze ngamafu, amazokushisa ku-11 no-27. Kanti siyagijima, singena laphana eGauteng, eJohannesburg, ko-Hillbrow, ko-Yeoville, mbukela, lizobe lilihle ngempela izulu, amazokushisa ku-13 no-24. Sisekhona, mbukeli, eGauteng, ko-Vereeniging, ko-Orange Farm, ku-Palm Springs, lizobe limboze ngamafu izulu, amazokushisa ku-12 no-27. Kanti-ke mbukeli okhona laphana KwaZulu Natal, eThekwini, KwaMashu, uzobe sikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-18 no-24. Obheke nje, mbukeli okhona laphana eMgungundlovu, samanje Sofia, laphana koBhula, kwaCeza, limboze ngamafu izulu, amazokushisa ku-11 no-27. Mbukeli wami omuhle lengumthandayo, laphana eLimpopo, kuPhalapolo, lihle ngempela izulu, amazokushisa kuyelaphana u-17 no-33. Sisekhona laphana eLimpopo, koPhulukwane, lihle ngempela izulu, mbukeli, amazokushisa kuyelaphana u-12 no-27. Obheke nje, mbukeli okhona laphana eMpumalanga, Mbombela, lihle izulu, mbukeli, amazokushisa kuye u-12 no-33. Kanti-ke sisekhona eMpumalanga, laphana kusekhunda, khona-ke limboze ngamafu izulu, amazokushisa ku-10 no-26. Siyagijima, singena kwisifundazwe sakhona laphana North West, Mahikeng, lihle ngempela izulu, amazokushisa ku-14 no-25. Sisekuye laphana ngempela esifundazwe salapha North West, Rustenburg, lihle izulu, amazokushisa ku-14 no-29. Mankusho nje kugcwala umlomo, mbukelo khona laphana ko-Northern Cape, koKimberley, ukuthi izobe limboze ngamafu izulu, ngamazinga okushisa azobe kuye laphana u-14 no-28. Sisekhona Northern Cape, Upington, nakhona, mbukelo, izobe sisikaze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-12 no-28. Kanti-ke masibheka nje kwisifunda sakhona laphana Western Cape, ko-Cape Town, koGugulethu, mbukeli, lizobe lisikaze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-14 laphana u-19. Kanti masibamba sivala sithi nqi, sibamba laphana ko-George, ko-Sutherland, ko-Cavina, khona kunemkhize, amazinga okushisa ku-13 laphana u-18. Mankusho kugcwala umlomo, mbukeli wami omuhle lengumthanda, ukuthi bekuloko umhlahlo wakho wesimo sezulu wanamhlanje nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya, inkosi thela umuhle.